lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. I'm going home to my wife, my kids, my mother. I'm feeling good. Thank you. Umholi weqembu i-National Coloured Congress uFadile Adams udedele ngebheli inkulungwane eziyishumi zamarandi ecaleni lokukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Inkantolo yemantshi yaseThohoyandou isihlehlisele umhla ziyishumi-nesithupha kuNtulikazi icala likaSayitsheni Fani Nkosi osamisiwe ke lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. To all the answers, I'm not going to incriminate myself. Going forward, Chair. uBrown Mokgothi wenze wanzima umsebenzi wekhomishana kaMadlanga njengoba ebegoloza ukuphendula imibuzo ngemva kokuchithwa kwesicelo sakhe sokuphoqa ukuthi kususwe u-Advocate Matthew Chaskalson njengohola ubufakazi. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingonqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC lehayi. Igama lami nginguDawud Phungula kanti uzakwethu ositolekela ngolwimi lwezimpawu uFortune Madlala. Mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili kusihlwa nje. Umholi weqembu lezombusazwe i-National Coloured Congress uFadile Adams udedele ngebheli inkulungwane eziyishumi zamarandi enkantolo yemantshi yasePhayindane esifundazweni iKwaZulu Natal. Adams ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela eKapa ngoLwesibili olwedlule ngeinsolo zamacala okukhwabanisa kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Sekuphela insuku eziyishumi evalelwe esitokisini uFadile Adams uthola inkululeko yakhe namhlanje emva kokucutshungulwa kwesicelo sakhe sebail izinsuku ezimbili. Umbuso ubusiphikisa lesi sicelo ngoba uthi angasabaleka noma axhumane nofakazi bombuso. Kodwa-ke abameli bakhe bakuphikisile lokhu bathi uAdams akakaze wabalekela amaphoyisa kanti futhi indlela akhuluma ngayo akumele isetshenziswe njengesizathu sokumnqabela ibail. You are not to communicate with witnesses for the prosecution, namely members of the South African Police Services, whether it be the political task team members or other members, the members of the Durban Metro Police Services, employees of the Department of Correctional Services, and as I've indicated, the members of the PKTT unit. I-NPA ithi yanelisekile ngesinqumo senkantolo kanjalo nembandela ebekelwe uAdams. Remember, at the very onset, when the state opposed bail, we did mention that initially that was not our intention. However, there were certain factors that we had to consider and evidence that we had to bring before the court for the court to then make a ruling on that. So we do find that, given the light, the court did make a fair judgment. uAdams obebukeka ejabulile emva kwesinqumo besehlangana nabalandeli bakhe ngaphandle kwenkantolo. Kubona bekhona namalungu oPatriotic Alliance. Baie dankie julle. I'm going home to my wife, my kids, my mother. I'm feeling good. Thank you. If you're looking for a smart soundbite, I don't have one. I'm going home. I have total faith in the justice system. Thank you to my attorneys. Leli cala lizobuyela enkantolo ngomhla ka-14 ku-Agasti. Izindaba ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo ePhayindane. Inkantolo yemantshi yaseThohoyandou isihlehlisele umhla ziyishumi-nesithupha kuNtulikazi icala likaSayitsheni Fani Nkosi osamisiwe lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Lokuthi uNkosi watheleka esiteshini samaphoyisa saseThohoyandou ngo-2022 ngemva kokuboshwa komsolwa thizeni ngamacala okutholakala nensangu izibhamu dokotela leli icala ethuthunye ekomkhulu le-SAPS ePitoli ngemva kwezinyanga kusolwa ukuthi waphinda wazoshaqa insango eyayisagcinwe njengobufakazi. Kwenzeka lokhu nje uNkosi uvele ugqunywe ejele kanti ubhekene namacala okutholakala nezinhlamvu neziqhumane ukweba nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho ngemva kokuthi amaphoyisa egasele emzini wakhe ePitoli. Inkantolo yemantshi yakwaMthombo Muhle eMpumalanga isihlehlisele umhla ziyishumi-nesishiyagalombili kwephezulu icala elibhekene nosomatekisi wakhona eMpumalanga uJose Banyoni kanye nabathatha solwa nabo. Labasolwa abane babhekene namacala okushushumbisa imali nokufuna ukufumbathiswa imali.
uJosi Banyoni kanye nabathatha solwa nabo okungumvimbi Masilela noVilemon Msiza kanye noOpa Sindani bavele bonke namhlanje enkantolo yemanje kwaMthombo Muhle esifundazweni eMpumalanga. Sindani ungumsolwa wesine kuleli icala uyilethe estation zamaphoyisa namhlanje ekseni njengoba nje laba abanye abathathu bakhalelwa amasongo kasigonyela ngolwesibili. Umbuso uqale wamanqika ekutheni kulalelwe isicelo sebheli somsolwa wesine namhlanje njengoba usuku lwanamhlanje ubuhlelele kuba kulalelwe isicelo salaba bathathu abake bavela kule nkantolo ngolesithathu. Njengoba nje ubusuyazisile nenkantolo ukuthi umsolwa wesine kusolakala ukuthi wakubalekela ukuboshwa ngenkathi kuboshwa laba abanye ngolosibili. Nokho ummeli womsolwa wesine ubengaboni ngasolinye nombuso kulokho. Accused number 4 presented himself to the police. He does not tell my lady that, in fact, he wanted to come earlier, but he was told wait until a certain officer was available, which will be this morning. He does not make this information available to this court to create an impression deliberately that today was but the holiday within which accused number 4 had no other place to run. And of course, we'll deal with those allegations. Nemanje ibe isinquma kuba qhutshekwe kulalelwe izicelo zebhili zabo bonke abasolwa. Leli icala libe sehlehliselwa umsombuluko. Abasolwa basagcinwe esitokisini. Sithathe elinye igiya namhlanje isigcawu sekhomishana kaMadlanga ngemva kokuchithwa kwesicelo sikasomabhizinisi waseNorthwest uBrown Mokhoti obefuna ukuhoxe ohola ubufakazi Advocate Matthew Chaskalson ngoba imsola ngokuchema. Ngemva kwalesinqumo Mokhoti wenqabile ukuphendula eminye imibuzo ngelithi angahle azigwaze ngowakhe. Zibekwa nje uBrown Mokhoti ukubeke kwacaca ukuthi akazimisele neze ukuphendula imibuzo yohola ubufakazi uAdvocate Matthew Chaskalson. To all the answers, I'm not going to incriminate myself going forward, Chair. But I don't understand how you can incriminate yourself in relation to whether you met General Sabia before January the 8th or only on January. As I said, I'm not going to incriminate myself. The person charged with maintaining all of the records of undercover agents in the South African Police Service Criminal Intelligence Division denies that you were ever an undercover agent. Do you have a response to that? I responded in Parliament. This person only got appointed in 2024. I know how he got appointed. I know where he used to work. He can never know me. Therefore, I will not want to implicate myself. Uphinde wabuzwa ngemlayezo okuthiwa wayithumela uVusimuzi Khetimatlala emayelana nokuboshwa kwenhloko yophiko lwezobunhloli uLieutenant General Dumsani Khumalo. So why were you sharing this information with Mr. Matlala? I'm not going to incriminate myself, Chair. Ikhomishana kaMadlanga isiyozibuya emhlalulunye kwezokwethwasa njengoba izohlanganisa umbiko wayo wesibili ozohlinzekwa umengameli wezwe. I-ANC ithi yeseka ngokugcwele umengameli uCyril Ramaphosa nesinqumo sakhe sokuphosela inselelo umbiko wephalaphala ukuba huye kobukezwa. Ikhuluma ke nabezindaba eGoli unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula uchaze ngokuphuma emhlanganweni wesigungu esiphezulu seqembu kulandela isinqumo senkantolo yomthethosisekelo. We-ANC ufikile embalula uthi isigungu esiphezulu seqembu seseka ngokugcwele isinqumo sikaMengameli uRamaphosa sokuba kubukezwe umbiko wephalaphala. The National Executive Committee have recorded our unanimous support for the President's decision to lodge that review application in the High Court, accompanied by any other legal procedures, as his lawyers may advise. Umbalula uthi udaba oluqhubekayo ngephalaphala angeke luphazamisa umsebenzi kahulumeni owe-ANC noma amalungiselelo okhetho lohulumeni bezindawo oluzayo. The judgment of the Constitutional Court
does not interrupt the work of the government of national unity. The parliamentary process that the judgment has activated will run its course. I-ANC iphinde yaqinisekisa ukuthi izosungula amathimba akhethekile amasha eGauteng kanye nase-Eastern Cape kulandela ukuphelelwa isikhathi kobuholi. Gauteng Provincial Task Team, its term has expired and it will be reconstituted, and it was in the process of evaluation. The Eastern Cape is not disbanded. Its term lapsed. Odabeni ke lokukhonjwa indlela kukaSisisi Tolashe obengungqongqoshe wezenhlalakahle, i-ANC ithi wavela phambi kwekhomishana ebhekele ubuqotho bamalungu eqembu ngaphambi kokuxoshwa kwakhe, kodwa umbiko wekhomishana awukaphuthulwa. Mbukele sathi ku etolo siyabuya ke nezinye izindaba ngemva kwekhefu ngayindawo. Bukele sikubingelele sikwamukele izindaba ekusihlo, sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomnjalo bazo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi inkohlakalo kanye nokungaziphathi kahle komasipala kunomthelelo omubi ekuhlinzekweni kwezidingo nqanga emphakathini, kanti lokhu kwehlisa nezinga lokuthenjwa kohulumeni emphakathini. Cyril Ramaphosa wethule inkulumo yakhe ayibhekise ethimbeni lomkhandlu wezifundazwe kuzwelonke ngasekugcineni kohlelo nalapho esole khona umasipala ngokuhluleka ukubhekelela izidingo zomphakathi. I am pleased to hear that the engagements that have taken place were well attended and were vibrant and productive. Now this is a demonstration of what we need, Honorable Chairperson, to do on a more regular basis, even in smaller groupings. What emerged, I'm told, from this engagement is that local government needs to be at the center of our efforts to build a South Africa of equality and dignity for all. Usenokuthi lolu hlelo ngaphansi kwesiqubulo Taking Parliament to the People lukhiqize izithelo ezibonakalayo emphakathini. Umculi welikompo waseLimpopo lehlohonolo Shebe Mabhena chawu kusabhekene namacala angamashumi ngemva kokuthi kwengezwe amanye amacala. Ushawu kubhekene namacala okuzama ukubulala, ukweba nokuhlasela. Shebe Mabhena liphinde lahlehliswa ngemuva ukuthi inkantolo yesifunda ePolokwane yengeza amanye amacala ayishumi nomuvo, kanti nethimba labameli bakhe selinikwe isikhathi esengeziwe ukuze likwazi ukucubungula lamacala angeziwe. It is alleged that on the 2nd day of October 2022 the accused assaulted Michael Molepo and did then and with force take the following items from him: a YP smart cell phone valued at 6,000 rand, a car battery, and a cap. His property in his lawful possession, and aggravating circumstances being inflicted grievous bodily harm. It is quite drastic that we moved from 9 counts to 20 counts when at Levua Humu there were only 3 counts. Ordinarily, using a calculator, we should be sitting at 14, but or is it 13? But Your Worship, we acknowledge the fact that the state may add as many charges as they prefer. Uchawo ke uzoqhubeka nokugqunywa esitokisini kuze kube uyavela ngomhla zingama-28 kuNhlaba. Senyuke safingelela kwaba yishumi nomuvo isibalo sabantu abashone eWestern Cape njengoba bekuhlasela izikhukhula, lokhu ngemva kokutholakala kwesidumbu sowesilisa oneminyaka engama-82 eplazini. Iqhubekile namhlanje imizamo yokusiza izakhamuzi ezisale edengwane ezingxenyeni zasifundazwe iWestern Cape kulandela imvula enamandla ebihambisana nomoya, kanti kucekeleke phansi inqalasizinda okubalwa kuyo nemigwaqo.
I think communication plays an integral part in especially these type of multi-agency operations, and it seems that information that comes through a little bit maybe a day or two later. We've had the incident yesterday when we went to Taibos Kraal or Taibos Farm, where they said that there was about 20 or 30 people stuck over there, but when we arrived there we couldn't find anyone. Ubalelwa ezigidini umonakalo odalekile ikakhulukazi emapulazini. I'm going to speak to our provincial minister of agriculture who needs to come and visit so that they can address the issues in what happened in terms of the floods on their properties, on their farms, and even their farm workers. Izakhamuzi zasemjondolo iSpoki Town zikhahlamezekile ngenxa yesimo sezulu ebesingesihle. This old lady stayed there in Spooky Town. Her house is shattered. There's no place. I give them and the husband roof over. It's only the bedrooms is dry, but the dining room and the kitchen is wet. Umasipala uthi usezinhlelweni zokuthuthela izakhamuzi kwenye indawo. Usuku lwesibili lomhlangano obalekile phakathi kukaMengameli waseMelika uDonald Trump noMengameli waseChina uXi Jinping seliphuthuliwe ke eBeijing lapho izingxoxo bezigxile kakhulu kwezohwebo ezokuphepha emhlabeni kanye nokuhambisana emzamweni yokweseka izingxoxo zokuthula neIran. Xoxoza labaholi bezigxile eqiniseni ubudlelwane kwezomnotho phakathi kwalamazwe. uTrump umemezela ukuthi iChina ivumile ukuthenga izindiza ezingama200 okuyisinyathelo esizohlomulisa imboni yezindiza seMelika. iChina iphinde yavuma ukukhuphula ukuthengwa kwemikhiqizo yezolimo kanye nowoyela waseMelika. One thing he agreed to today is going to order 200 jets. That's a big thing, Boeing. 200 big ones. That's a lot of jobs. It's a lot. Iphinde yabhunga ngezokuphepha emhlabeni wonke ikakhulukazi ungezwane okuqhubekayo ukubandakanya iIran kanye nekusasa leStrait of Hormuz okumzila obalekile wemkhumbi wamazwe ngamazwe. We did discuss Iran. We feel very similar to Iran. We want that to end. And we don't want them to have a nuclear weapon. We want the straits open. China uthi lezi zingxoxo zibe yimpumelelo eqiniseni ubudlelwane balamazwe. So far, we have established a new relationship between our two countries, a constructive and strategic relationship. Beijing nazo zithi zinethemba lokuthi ukubambisana kwalamazwe kuzoletha uzinzo kwezomnotho. Njengoba namhlanje kubungazwa usuku lwemndeni kuzwelonke ongoti bathi kunokukhathazeka ngokuthi iningi labantu lichitha isikhathi komakhalekhukhwini nokholela ekutheni kubonakala imindeni eminingi ingenakho ukubumbana. Ongoti bathi abantu bahlala begxile ocingweni ngoba kuningi okusocingweni abakuthandayo. Usolwazi uManaheng uthi ukuhlala nomndeni wakho endaweni eyodwa kodwa ube uthe njo ocingweni ubashaya indiva kwalimaza kakhulu amalungu omndeni emoyeni. It affects family relations, especially the growth of children, the bonding. The bonding is very important between parents and children. Uphinde wathi ubhlungu bokuzibeka ngenkathi othandiweyo wakho eqolozela ucingo kulimaza wonke umuntu akuyi ngeminyaka. These are all human beings. So it does not really matter which one I have to pay attention to. When people need attention, they do need attention, and we have to give it to them. Intsha ithi ayisakwazi ukuzibamba yona ngaphandle kokuphila nocingo eduzane. Ngisefonini yami ngibona ngathi ngifocusa ngcono if ngiqhubha ifoni yami. If ngizobuka umuntu kanje eye contact ngikwazi ukwenza eye contact. Abenza ama-app baxonwe ngemibuzo ngokuthi bayoke bayilamule yini lenkinga yocingo olungabekwa phansi. What you have to do is try and find a sweet spot of giving people control over their notifications so that they interact with your app as frequently as they want without overwhelming them. Njengoba umakhalekhukhwini esephenduke umaphile esandleni, umbuzo umile ukuthi ifone isiyigugu ukudlula imindeni yethu na. Ezindabeni zeSABC, uNondumiso Mkhize Bowe, eGoli. Bukela uma sibuya ke izitolo sizobeke sesikuphathele komhlahlo wesimo sezulu eThayini Ntshisa.
nginibengele bobukeli emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe simi kanjani soqophela nje mbukeli mancane ke nje amathuba emvula lendelekile ngasho nje ukuthi umkhemezelo khona ke nje kweli kaMthaniya kepha nje limboze ngamafolo nje izulu mobhekse khona ke nje Mbombela uye njalo nje ePolokwane kepha ke nje liphenyile ke nje izulu kakhulukazi ke mobhekse khona ke nje eMthatha kanti ke futhi nako saswa waqophela nje lamathuba emvula ngasho nje ukuthi umkhemezelo uye njalo nje eThekwini kuye njalo nje khona ke Richards Bay khona ke nje ePolokwane sakhona ke nala yankungu ekhasa phansi khona ke nje kweli kaMthaniya kuye njalo nje esifundazweni eEastern Cape kanti ke amazinga okushisa kusasa ame kanje kakhulukazi ePolokwane khona ke eGold Coast Soweto kaNdonga ziyaduma ngasho nje ukuthi liyabanda ebusuku ngo8 kanti ke limi nje ku22 kusasa amabhekise khona ke nje Pretoria singawulindela nje u23 kanti ke ebusuku limi nje ku11 kanti ke masibheke nje khona ke esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ame kanje liyashisa ke Musina ngo27 kanti ke ebusuku singawulindela nje u14 shisa njalo ke nakhona ke Giyani limi nje ku25 kanti ke ebusuku liyabanda ngawo nje u15 masibheke nje khona ke esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa ame kanje mobhekise khona ke nje Mbombela ngasho nje ukuthi lipholile ngo20 kanti ke mobhekise khona ke nje Emelo liyabanda ngo17 kanti ke libande njalo nakhona ke nje ebusuku singawulindela nje u9 mobhekise khona ke nje eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi ngasho nje ukuthi limi nje ku23 kanti ke ebusuku limi nje ku18 kanti ke Olundi thanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo nje u21 kanti ke ebusuku liyabanda ngawo nje u14 mobheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape amazinga ukushisa ame kanje eMthatha limi nje ku23 kanti ke ebusuku liyabanda ngo7 bande njalo ke nakhona ke nje eGqeberha ebusuku ngo14 kanti ke singawulindela nje u23 kusasa kanti nje masibheke nje khona ke esifundazweni iWestern Cape amazinga ukushisa ame kanje liyabanda ke eGeorge ngawo nje u19 kanti ke ebusuku singawulindela nje u11 masibheke nje khona ke Kapa Lodumo ngasho nje ukuthi lipholile ngo21 kanti ke ebusuku singawulindela nje u10 mobheke nje khona ke esifundazweni iNorthern Cape amazinga ukushisa ame kanje eKimberley singawulindela nje u23 kanti mobheke nje khona ke Calvina ngasho nje ukuthi lifudumele nje ngawo nje u24 kanti ke nje mobheke nje khona ke esifundazweni iFree State amazinga ukushisa ame kanje mobheke khona ke nje Bethlehem ngasho nje ukuthi lipholile nje ngawo nje u20 kanti ke lithanda ukuthi nje lifudumale ke nakhona ke nje eBloemfontein ngawo nje u22 liyabanda ke ebusuku ngawo nje u1 kanti mobheke khona ke nje esifundazweni eNorthwest amazinga ukushisa ame kanje ngasho nje ukuthi liyashisa eRustenburg ngo26 shisa njalo ke nakhona ke nje eMahikeng singawulindela nje u25 nisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi kaMahlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Sibonge Mantshiza mbukeli usale kahle.